Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Umuntu bakasemzini wakhe ningamhlukumezi ngoba kunegenge encane lokuhlukumeza abantu basemajardini wakhe. Right ake sikubingelele sikwamukele igama umfanele uPhenyi Bheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Iqhubeka kanjalo ke imibhikisho lwisana ke nabo kufika abangenazo izincwadi ezifanele zokuba la izweni laseNingizimu Afrika. Uzokhumbula ukuthi ke uXolani eKhumalo wayo ke uXolani eKhumalo Foundation ungomunye ke wabaholi abahamba phambili kanti ke futhi abayimisele ekuthenini bathi abahambisani nokuthi kube nabantu bala ezweni laseNingizimu Afrika noma ke bakufika la izweni laseNingizimu Afrika ngokungemthetho. Njengamanje into esizoyenza soke sibe nenkulumo naye la sikwaze ukuthi sikhulumisane naye noza kwethu abasuka ke kuma publication ahlukahlukene. Simthole nje ke eseyirelaxele noma ezipholele uyachaza kabanzi ake sizwe. Ngibingelele ama South Africans leli langa lethu ilanga elanqunywa umfowethu uPhakela uMthakathi ukuthi unikeza bonke abantu abazaziyo abayinukile amakhwapha bayibona ukuthi abalungele ukubala bahambe noma uhulumeni wabo uba assist ukuthi bahambe. So we've been seeing ama buses coming and taking abantu in and out, or rather out, and we are very happy about that. And all we want to achieve is that we want government to play its role, because not as a community we are playing our role much. We have an outcry that we've put out there. We only want the president to listen to us. And it's of importance for the public to know that the president has been engaged by our fellow brothers. And the president is trying to find the easy way out, but it's not going to happen. So in part of South Africa, we are frustrated and we are exercising our right to protest and communicate what we want to communicate. We're not violating and vandalizing any infrastructure. That is why there's leadership like us. Into not vandalize and akusinto zethu lezo. So namhlanje we are here at Thembisa kuhlangane umphakathi to protest, to say labantu abanjengoba bavalile bangasaphinde bavule. And then I also say to umphakathi waseThembisa akunamuntu ozovula ovale ispaza shop unless sivula South African. It looks like it's been peaceful and you have been advocating for peace. We also saw your video yesterday. You were advocating for peace. And here we are. It's peaceful. How do you feel about that? Abantu bakulaleli. It shows ukuthi as abantu bahlale bathi South Africans are xenophobic. Mina ngiyazi xenophobia yini ayikho ezulwini. Kodwa into engiyazi ukuthi we are humans. As a human species, you are a species and you are territorial, you know. That is why South Africa is a country, but sihlukene ngokwenhlanga. Abanye bahlala le, abanye bahlala le, abanye bahlala le. It's natural. Umuntu ovakashila kahambe. Even nezihlahla kuko, even nezitshalo kukanjalo. Kwafika isitshalo sangaphandle, sofika sidla amanzi lezi ezinye zife. Kwafika isitshalo sangaphandle sa invade amanzi. That is why sinale crisis le angazi bayibizana le ukuthi ugcwele amablomu emanzini imkhumba isakwazi ukuhamba. So we need to protect our own land. We need to protect our own home. So city we are overpopulated. Abastetele sifuna ukwenza spring cleaning, siqosha amaphela, siqosha amagundane, sobabiza masesiredi. But okwamanje laba abavale iPaza shop mabangacabanga ukuthi izophinde ivulwe. Akusana spaza shop ezizovulwa la eThembisa, and I'm hoping ukuthi umphakathi wala eThembisa will stand with us and we are moving ngaleyo direction. Ngithi mina kusasa kwavuka my friend avulile umphakathi
awumvale asimdingi loyo muntu loyo ngithi umphakathi number 1 lo muntu akafakanga 5 million mangabe ufake 5 million emnothweni wala akasikhomba ukuthi udeposit ekuyiphi account. The laws of immigration, if you come as a foreigner and you come as a business, you have to at least have 5 million as an investment into the country. Noma uyolobola noma enyangeni uyakhanyisa noma uyolobola kunevula mlomo nabo indlela yabo yokungena ukuthi hey sinayo imali ukuthi sizocela sizokwandisa umnotho wethu. Now 5 million ngiyavula ispaza shop, let's operate. So ozodazinkani kushuthi akawuhloniphi imigomo yala ekhaya. Then mangezwe ngamadlebe uzozo ngenye into lapho sesiyotholana phezulu kushuthi yena udazinkani sithi thina abanikazi bala ekhaya sithi asibafuni umthetho wethu, umthetho wenziwe yithi, umthetho usebenzela thina ayibona. They must go home. Angithi yena une talent lokuvula ispaza shop akayenza italent ukubenefit abantu bakubo nathi ngama talent wethu sosala sibenefit abantu bethu. Noma ngabe umfundisi uprofit wazi ukuprofita inqondo yegundane hambe uprofit abantu bakini usekele thina sosala namazayoni singcengele la kwaShembe singcengele ukalkhanya nabo profit Nkosi yami sizamazama special pesha sitetele. We have our own pastors, we have our own traditional healers, we have our own people, we have our own systems going on. Let them go and do their own thing. Like we are overcrowded and enough is enough. What we want to see changing from abantu bethu. Ngiyazi ukuthi abantu base South Africa bayathanda itoyitoyi Nkosi yami. Kodwa ngicela umuntu makabuyele ekhaya ayinuka amakhwapha. Azibheke ukuthi am I capable of running a spaza shop? Ngoba abantu bathanda ukuphaphela into ukuthi ngibone umngane wami uvula ikhawashi nami sengifuna uvula ikhawashi. Ngibone umngane wami sekavule ipodcast sengigijimela ku podcast. Zazi wena ukuthi are you able to handle the numbers and the logistics of ukuyostoka upake ucomply health uthengisela abantu ukudla ku right. If you are able to do that and you have the funds to do that, and if you don't have the funds to do that, you can be able to knock doors and seek support. I'm saying after namhlanje umunye nomunye makahamba inuka amakhwapha athi mina ngiyayifuna le opportunity and I'm grabbing it. Izolo when we marched eSoweto, there was one shop that was opened kule ndlela besihamba kuyo, and leso structure ngiyabona ukuthi it was previously owned by my friend, but it was run by twin brothers zama South Africans. I-traffic lapha asho ukuthi labafana bayibutha ke manje. That's what I want to say. Abantu abamnyama abayibuthe, hayi wonke umuntu umela abe yisigebengu, hayi wonke umuntu umela abe yinto ejwayelekile. But we really need to explore our opportunities of localizing our economy. The township has more money than any other places. That is why as abasasidinga edrobheni ama-malls agcwele emalokishini, and ama-mall waselokishini i-traffic ayipheli. Hambe eSandton manje uthola abantu abayi7. Go to Hyde Park right now. I-parking lot awusweli i-parking. Ingene eplaza. Hambe eThembi angeke ungene. Because of we are consumers. We want to consume things, but we are consuming them from the wrong people. So let's allow ourselves to be the ones that are infiltrating the secondary sector. That's all I'm asking. Yake muzwa kwethu okwamanje njengoba sikwethulela lo mbiko sikunikeza nje la endaweni yaseThembisa hayi bezingakabikho igameko ebeyisabikiwe zodlame konke bekusabonakala kuhamba ngokohlelo bathi ke abantu abamasha peacefully bayaqhubeka ke kodwa siyithembisa online owethu umsebenzi ukuthi sikuthathe sikubeke ukhona uSihle Ngwini ukhona ubanele uBrazo Sondlo okuyena ke osibambela imsindo kanjalo nezithombe namhlanje kanti ke lezi izithombe endiza phezulu Kapey the drone pilot.